We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ukugembula kwami kungiphendule umbulali. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngaze ngahlupheka bandla. Angisazi sengaba umuntu onjani. Indaba yami iqala kanjena. Ngiwumama osekhulile onezingane eziwu4 nobaba abahlukene. Okuyibona obaba bezingane zami abangilethelana. Ngoba i2 engayibulala. Kodwa oyi1 uyangihlupha manje. Angisalali ebusuku uyangipokela. Ngizoqala ekuqaleni sisi ngichaze ukuthi sahlangana kanjani nobaba bezingane zami. Nokuthi ngangena kanjani ekugembuleni. Nokuthi ngababulala kanjani obaba bezingane zami ukuze ngithole izimali ze-insurance. Ngikhulele endaweni yaseNhlazatshe eMpumalanga. Ngikhuliswa umama. Sasihlala nezingane zakithi. Ubaba yena wayeshayela amatekisi eGoli. So besingahlali naye ubeza ngokuvakasha. Ngafunda ngasiqeda isikole. Ngase ngiphuma ekhaya ngiyozama impilo eWitbank. Ngafika khona impilo yazameka, ngawathola amatoho ezitolo. Into ebeyikhona ke kule ndawo engangihlala kuyo. Omama abaningi babephila ngokudlala amakhadi. Ngenxa yokusebenza amalanga amathathu evikini, lokho kwangenza ngaba nesizungu kakhulu. Ngase nami ngibona kungcono ngiyodlala lamakhadi ukuchitha isizungu. Mangifika lapha kwakubhejwa ngo10 rand igame. Mangikhumbula kahle ngangiphethe imali engango150. Safike sadlala ngalelo langa ngabuya no1000 rand engiwine khona lapha. Kwaba ukungena kwami ke kulento yokugembula. Kuthe ngelinye ilanga ngibuya emsebenzini. Ngahlangana nenye insizwa yase izibika. Nami ngathatheka ke ngaqoma. Lowo ke kwaba nguye ubaba wengane yami yokuqala eyentombazane. Sathandana nalobhuti kwaze kwafika ukuthi ayongilobola. Ithe ingane yethu mayino 7 years washona ubhuti engozini yemoto. Izimali engazithola lapho zaziziningi ngenye indlela. Uma ngikhumbula kahle cishe ngabathola o300,000. Ekutholeni kwami ke leyo mali ngavele ngayeka nomsebenzi. Ngathenga istand ngakha u4 room. Ngapha emakhadini kwakuhamba kahle impela ngiwina into eyisimanga. Bekuke kwenzeke moso siye kule khaya esigembula kuyo siyobamba umlindelo wamakhadi. Ikakhulukazi makuphele inyanga. Besize sifike nabantwana sizolala nabo lapho. Kunosisi ke esasimqhashile ukuthi asibhekele abantwana bethu thina masigembula. Kuthe emva kweminyaka emithathu ngahlangana nobaba wengane yami yesibili. Besithandana kakhulu nalensizwa. Yena wayemuncane kimi ngeminyaka 5. Wayesebenza under government
ewunogada eklinikhi. Ngenxa yokuthi wayemncane, wayengakwazi ukungitshela ukuthi ngenzeni, nini, kanjani. Noma wayenokukuveza ukuthi akathandi lento yami yokugembula. Kodwa wayengeke angitshele ukuthi angiyeke. Sathola ingane emva kwa-8 months sijola. Saphinde sathola ingane yentombazane. Ngenxa yokuthola ingane, ubhuti wacela ukuthi siyoshada eHome Affairs ukuze azokhona ukusibhalisa emsebenzini. Ngavuma-ke ngangabi nankinga. Kwathi nje emva kweminyaka ewu-3 sisonke, kwase kufika lesi sifo ekuthiwa ingculaza. Uma nikhumbula kahle-ke, lesi sifo safike sabulala abantu abaningi. Nobaba wengane wabulawa yiso, ngoba ubengumuntu othanda kakhulu amantombazane. Nakhona futhi kwaphuma izimali zasemsebenzini. Nakhona zathi ukuba ziningana lezo zimali. Bese kwaziwa-ke emakhadini ukuthi uma ngithola imali nje ngiyohlala khona kulelo khaya. Bayidla bayiqeda-ke abafazi imali yababa wengane. Angenzanga lutho-ke ngalena imali, yadliwa yonke emakhadini. Into ehlupha ngokugembula, uwina kancane, udliwe kakhulu. Ngingasho nje ngithi kushuthi nginegazi labantu besilisa abancane kunami. Kuthe emva kweminyaka 4 ashonile ubaba wengane, ngathola omunye futhi. Yena-ke bekamncane impela kunami. Ngangimushiya ngo-9 years. Yena-ke ubeshayela amateksi asendaweni yakhona eWitbank. Sajola-ke nobhuti, kwakumnandi nje othandweni lwethu, konke kuhamba kahle. Kodwa into beyenzeka-ke ukuthi kubo babelwa naye ukuthi ujola nesigogwana esizohluleka nokumenzela ingane. Naye futhi wayengithembisile ukuthi uma ngingathola nje umntwana uzongilobola. Ngenhlanhla-ke ngase ngikhulelwa futhi, ngathola ingane yomfana. Ubhuti lona-ke kwathi kungafika ingane wangijikela. Waba busy namantombazane ngenye indlela. Ngapha walikhipha igama lokuthi yena angeke alobole isalukazi. Bewangiphatha kabi-ke lawo magama kanye nezenzo zakhe. Kodwa ukujola besisajola. Ngamcela-ke i-ID ngoba ngithi ngifuna ukuyoshintsha isibongo sengane. Nangempela-ke wanginika leyo ID, wangabi nankinga. Ngazishintsha-ke izinto zengane zabiza yena. Kwabheda kakhulu emakhadini ngidliwa. Ngaqala ngangenelela abomashonisa. Ngenxa yokubona izikolodo esengikuzo, ngase ngimufakile vele kuma-insurance wami ubaba wengane. Ngapheka ngolunye usuku ngafaka ushevu. Ngangazi ukuthi uzoza azobona ingane. Nangempela wafika. Wathi nje masezohamba ngase ngimuphakela. Wadla-ke wahamba. Washona-ke ebulawa yiwo lo shevu, eshonela kwenye yezintombi zakhe, eyase iboshwa-ke iboshelwa ukubulala yena lo bhuti.
Ngakhona-ke ukukleyima izimali noma ngingeke ngisalanda ukuthi ngazithola kanjani. Kulezi mali-ke ngalungisa indlu, ngathenga nemoto. Eyasala yaphelela ekugembuleni. Kubese kwafika lezi zinto zokugembula ngefoni. Nakhona ngangena ngathi shi. Ngiwina, hhayi indaba yokudlala. Kwathi nje ekuhambeni kwesikhathi ngase ngihlangana nobaba welasbhoni yami. Naye futhi ngambulala emva kwa7 years sisonke. Ngimbulala kanjani-ke yena? Ngafuna abantu bayobangenela kubo. Naye wayevakashele kubo, phela sase sesihlala sonke kwami. Into-ke eyangenza ukuthi ngenze lesi senzo ingoba ngathola ukuthi unonkosikazi ekhaya ayemufihlile kimi. Ngacasulwa izimfihlo. Naye futhi ngathola izimali. Ngebhadi-ke kubo basebenza isidumbu. Manje angisalali ebusuku. Uyafika alwe ukuthi angikhulume iqiniso. Lento yenza ukuthi umqondo wami ube ngathi sowuyalahleka. Kanti futhi nala endlini nezingane seziyabona ukuthi khona okungahambi kahle ngomama. Ngiyafisa ukulikhuluma iqiniso, kodwa ngiyasaba ukuthi ngizoboshwa ngishiye izingane zami. Imali yonke iphelile, icedwa yiko ukugembula kwami. Angikaphumi-ke emakhadini, nangapha soloku ngathi shi kuleyo kugembula ngefoni. Ngikhuluma nje ngibolile izikoloto zomashonisa. Sengize ngicabanga nokuzibulala ngoba angisalali ebusuku, isipoki sikababa wengane. Emini omashonisa bayaphuma bayangena. Isixwayiso nje engizosishiya, ngicela kongakangeni ekugembuleni angalokothi. Nanokuthi-ke igazi lomuntu liyakhuluma. Njalo mina mangibheka izingane zami ngidliwa unembeza. Ngingalujabulela usizo bandla noma iluphi oluqhamukayo. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.